Wehlobo zami mhlambe ngizoyikhuluma kokugcina lento. Mina ngi-against ama-right. Yonke lento yedakamizwa ukuthi abahambe ngoba babulala izingane zethu ngezidakamizwa, mina anginandaba nayo yonke lento leyo ngoba abakaze bafike lokushini ngababona bebhemisa umntwana ngenkani, kodwa umntwana uya kubo athenga izidakamizwa abuye abheme. Why? Because unama-right. Ngikhule mina omkhulu bebhema insangu. Ngikhule mina omkhulu bephuza utshwala, but I didn't even try lezo zinto lezo. Angizizamanga nokuzizama, bengekho na crave for zona. Why? Because ngikhule ngaphansi kwesandla sabazali, ngikhule ngomthetho ukuthi leya nto leyana i-wrong for umntwana. Bafowethu, niyazi ontanga yethu, sikhule ngomthetho. Izinto lezi besiyibukela kude lezi zotshwala, ugwayi, insangu, yonke lento le besingayizami nokuyizama. Why? Because sikhule ngesandla sabazali, sakhula ngomthetho. Ama-right kade engekho. Ama-right anikezwe abantwana, yiwo ashintshe yonke into, yiwo abulalela ikusasa labantwana because abanalo uvalo. Alukho uvalo lokuthi abheme isidakamizwa phambi komzali, alukho uvalo lokuthi abulale ikusasa lempilo yakhe. Why? Because unama-right, akakhuzwa lo muntu. Ngikhulume nezinye izingane izolo zithi i-father figure ayisekho. Ngathi ngeke ibe khona i-father figure because abazali obaba abasenasandla phezu komntwana ngoba banama-right. Bazali bethu asisenapower ebantwaneni bethu esibazalayo. Abantwana babuswa ama-right, abantwana banama-right wabo. Ngeke umthinte bafowethu. Izidakamizwa ngiyayibona impela, kodwa bebengeke bayibheme izidakamizwa ukube bebengenawo ama-right. The reason babheme izidakamizwa ukuthi banama-right. Labantwana mabetoyitoya bashisa amaklinikhi because banama-right. Labantwana mabetoyitoya bashise ama-crash izikole because banama-right. Labantwana mabetoyitoya bashisa ama-shoprite because banama-right. Labantwana mabengenagesi abamind mabangenagesi kwenye section, abamind ukuza kwenye section bazobulala transformer bathi kungcono sifane. Mawuthi uyambuza ukuthi why wenza so, uthi ngilwela ama-right wami. Ama-right okumoshela abanye abantu. Guys, ama-right kanjani lawa destroy country? Ama-right kanjani lawa athi hamba uyogubha umgaqo wena kade ukhandwa izolo? Ama-right kanjani? Hayi useless lama-right ngiyawazonda man. Athi shaya umzali wakho ngempama. Ama-right lawo hlukumeza umzali wakho, udelela umzali wakho. Anti kuthiwa umzali wakho uNkulunkulu wakho oqala. Mangabe wena umshaya ngempama, kusho ukuthi ushaya uNkulunkulu wakho. Ama-right wonke lawa akuphushela lapho. Mina ngiyawazonda lama-right guys. Ngisasho namanje uhulumeni akavala ama-right wabantwana, aqoqe bonke onyawupa abavalele ejele, mabephuma sebebona ukuthi ba-right